Ngizobingelela mndeni wakithi e-South Africa. Bafowethu, ubonga Mkhize lo bafowethu ngaphansi kwesibani media. Bafowethu sibhekele uNomusa la, usisi uNomusa oshadele kaMbhele. Bafowethu unenkinga usisi Nomusa. Unenkinga ethe kuba nzima impela eyenzekalayo kodwa noma ingajwayelekile kodwa iyenzeka. So uthe bonga ngicela nizongisiza nisibani media bafowethu senginibonile nisiza abaningi. So angilutho ngaphandle kwenu. So nathi sasukumela phezulu noma umsebenzi nathi usixakile. Saza-ke sizama ukuthi siyomsiza usisi Nomusa singathi noma uzogcina sizakele yini kodwa ngiyathemba isibani media sihluleki bafowethu. Gcinani nofakazi. Ake sihambe bafowethu. Ke siyobona usisi Nomusa ukuthi yini la khala ngayo nani nizwe. Ngingasho isitori sakhe kanti mhlambe ngizobebeka udaba lu-wrong mina. Ngiyabonga babukeli. Ngiphinde nginibingelele bafowethu. Senginaye usisi Nomusa bafowethu. Sizozwa udaba lakhe. Sengicishe ngikhohle. Kancane nje mama la. Unjani ke sisi Nomusa? Yebo, ngiyaphila. Ya ngikhona nami mama. Yeah. Sicela uchazele ababukeli mama ukuthi yini lo oyidinga kwisibani media. Nginenkinga lana. Nginenkinga nomyeni wami. Sashada manje inkinga waphunyelwa yimali zasemsebenzini. Mephunyelwa imali zasemsebenzini wanganginika mina iy'mali. Zaphuma iy'mali wayithatha wayoyinika uma wakhe. So yonke into engiyenzayo kufanele ngize ngikhothame kuma wakhe yena enganginika. Angazi noma mhlampe ngibalulekile yini kulo mshado engikuwona ngoba mina naye sishadile. So angazi kwenzakalani noma mhlampe angibalulekile yini. So manje lento ingiphethe kabi ngoba sizele siney'ngane. So akwenzi lutho la endlini. Angazi kwenzakalani phakathi kwakhe ukuthi yini inkinga yakhe. Wena umakoti wakhe nishadile naye? Yebo, ngumakoti walotsholwa nje sishadile mina naye. Kodwa manje mawucela imali wena ucele imali kumamezala? Funa ngicela imali kumamezala. Akenzi lutho la endlini. Yonke into selokhu aphunyelwa yimali nasendlini nje akekho mnandi. Ubhizi noma wakhe. So angazi kwenzakalani noma ngumkakhe noma mhlawumbe uma wakhe sekuyena umkakhe yini angazi. Ekhanda kodwa uright nje uphile kahle? Hhayi uphile kahle kodwa angazi-ke phela kodwa nje nasendlini akekho mnandi nje. Asisajabuli nje kahle endlini nje. Asekhombisa ukuthi ubaba wekhaya. Esasebenza-ke mama ubenze njani mhlambe bekunikeza imali noma still benikeza uma wakhe unikeze uma wakhe imali? Esasebenza benginika enza kahle kwahamba wayeka emsebenzini zaphuma-ke iy'mali usenikeza uma wakhe. So leyo nto leyo iyangihlukumeza emoyeni ngoba mina ngaphuma ekhaya ngithi ngiyoshada ngishada yena njengomyeni wami. So esasikufungile phambi komfundisi akazange aze akwenze njengamanje ukuthi siyofa silahlane konke okwami okwakhe okwami kanjalo. So manje ngiyaxakeka mese thatha imali eyoyinikeza uma wakhe. Bunjani ubudlelwane phakathi wakhe noma wakhe? Bazwana ngaye kanjani nje? Hhayi bayazwana impela kodwa ngibona engathi umuntu onobutha phakathi kwalento imina. Engathi angisemnandi kahle ngumama. Umama kakhulu sebe-close nendodana yakhe. So mina angisayitholi ukuthi ngikweyiphi i-position la ekhaya. Kanti umama kanene umama unjani ngoba phela umama uyena ngabe utshena indoda ukuthi awu mntanami nayi ingane wayilandela ingane uyiletha lekhaya ngoba nakho izoba umsizi wakho. Yebo. Manje mase kuwena subekulahlela ngaphandle leyo nto ichazwa ithiwani? So lo mama mengithi ngiyambuka useshintshile ngibona engathi lo mama kusho ukuthi engathi lo mama uthanda iy'mali. Kusho ukuthi indodana yakhe useyisondeza kakhulu ngoba isiphunyelwe ley'mali ey'nkulu. So sengibona mina ngingasabalulekile njengomkakhe. Mana-ke njengoba ngibona amagebedu lawa kwanomuzi uyawakha kwenzakalani? Hawu uyisahluleki njengoba ngisho nje ukuthi leyo mali le eyayiphumile kwakumele alungise ikhaya. Lutho imali wangalungisa wayonika uma wakhe. Manje Ney'ngane ekhaya kuyacikizela nje izinto azenzeki ngendlela e-right because phela uma wakhe manje usebalulekile mina ngiseyena umkakhe. Manje njengoba iy'ngane uthi zisekhaya nonke nila kulo wena umama ubaba nila kulo mxhaso? Silala kulo mxhaso phela ngizothini ngoba mina ngamele ukuthi ngafunga ukuthi ngumkakhe ngiyakubekezelela konke. Ngihambe eqinisweni lokuthi phela sahlangana. So manje
ngiye ngithi kushuthi uNkulunkulu owaziyo ngoba lo mama nje besenza kanje kushuthi asangithathi njengengane yakhe mina. Ngoba phela uma ushadile ngazi ukuthi njengoba sesila ekhaya sifana ney'ngane zakho sonke. Manje mesenza kanjena-ke eyi angisazi-ke nami sengiyaxakeka kodwa ngoba ngafunga ngihleli kwami ney'ngane zami nawe uyafika ngiyamamukela. Kodwa mengicela usizo akangifuni vele athi angiye kuma wakhe. Wena mama kusho bowufuna sikusize ngani Sibani Media? Bengifuna ningikhulumele naye ukuze azokwazi ukuthi ngibalulekile ngumkakhe. Yes, anginankinga noma wakhe naye fanele amsize ngoba uwumzali wakhe. So into ebalulekile ukuthi akabhalansise, akazi ukuthi kuyadliwa ekhaya, zenziwe iy'dingo zasekhaya, naye uma wakhe kumele ajabule njengengane yakhe naye. Kodwa imali njengomkakhe mina ofanele aphathe iy'mali zakhe. Umama angangenzi ukuthi angima wakhe ukuthi mhlampe mina omubi. Mina ngizoyithatha imali uma wakhe medinga iy'dingo siyihambise ekhaya. Mefuna igrosa siyamthengela, konke siyakwenza njengani, njengokuthi siy'ngane zakhe sonke. Yebo, bengifuna nje bengicela ningikhulumele naye umyeni wami ukuze silungise lelo phutha lelo analo. Hhayi awusicelelena mama uzosiphathela nesihlalo esinye. Okay. Ubaba okay. ya umcele mama. Hayi ungahamba umcele mama. Okay. Into eyenzakalayo kunomamezala abasile bafowethu lana. Kunomamezala abasile ngaphandle uthola ukuthi umfana wakhe umamezala unomakoti. Kodwa imali ithathwa inikeza umamezala. Umakoti akanikezwe imali. Ngisho ufuna imali yama-pets, fa uyicele kumamezala. Yini lento kanti nithathela ingane yabantu lapha kubo wayiletha la uyilandela ukuhlupheka. Bafowethu hhayi aniyeke lento bafowethu eniyenzayo. Lento bafowethu iyenzeka. Sekukaningi bafowethu, sekukaningi ngibuka lento yenzeka. Aniziphathe kahle bobo mamezala. Wena ujabule uthini wena? Awuyithathe lento uyibhekise ngawena seyenzeka enganeni yakho lento. Awuyithathe uyibhekise ngakuwena. Ngiphinde ngibingelele bafowethu sebebuyile uNomusa nobaba. Ubaba uMphembe, ubaba uMbhele. Mama, baba unjani? Ngikhona. Indoda yaqoqa ukuthi hayi beyithi enkonzweni yini? Umthetho wami nje angilokho. Hayi ngiyakubona futhi wena ubuza umpostoli. Hayi nguyena impela. Hayi ngiyabonga baba. Hayi indoda ekhonzayo i-right impela. Ngiyathemba ukuthi nomama umphethe kahle ekhaya. Hayi sibonge baba. Baba sibhayele umama la ngisacela ukuthi ke sizwe ukuthi yini ayicelayo ukuthi thina simsize ngayo. Sengicishe ngakhohlwa baba. Mina igama ngubonga kaMkhize mfowethu. Ngiphuma ngaphansi kweSibani Media. So ngisacela usize umama Nomusa ukuthi yini mhlawumbe akhalaza ngayo ukuthi akekho happy ngayo kubaba. Mama songamcacisela ubaba. Ya baba, ngize lana ngizocomplaina ngodaba lakho lokuthi angiphathekile kahle ngesenzo sakho sokuthi uthathe imali yonke njengoba wayeka emsebenzini waphunyelwa imali wayoyinika uma wakho. So la ekhaya kuney'dingo ey'dingakalayo. Kumanje nanku umuzi ubolile, ubhodlokile ufuna ukulungiswa. Wena wayithatha imali wayoyinika uma wakho, wangenza lutho la ekhaya. Kodwa still nalapho ngiyakwamukela njengomyeni wami, sashada. Kodwa izenzo zakho mina angiy'thandi. Hhayi ngoba ngingakuthandi wena, ngifuna silungise le ndaba le yokuthi ungazi ukuthi ngibalulekile ngumkakho. Zonke iy'dingo zakho njengomyeni wami funa zize kumina. So ngizocomplainela indaba yaleyo nto ukuthi zama ukuthi siyilungise njengondoda nomfazi. Baba, lokhu kushiwo umama Nomusa uyakwazi? Yebo ngiyakwazi. Kuyiqiniso futhi. Ngayenza le nto, ngaphunyelwa imali emsebenzini, ngayithatha ngayinikeza umama ekhaya. Kodwa hhayi ngoba kuwukuthi kwakuyihlo sekwakuyihle sokuthi ngidlule ngiyithatha kancane ngibe ngiphathanisa ngilungisa la. Sibe nomuzi omkhulu singahlali emxasweni. Ngangenzela kona lokho nginikeza imali ngoba vele uma usemdala akanindaba nezinto zobumnandi lezi udadewethu ayithandayo yena umkami. Into edala ukuthi uthathe imali uyinikeze uma wakho umakoti uthanda ubumnandi. Yebo. Imali-ke ngibuzela baba. Mhlawumbe umakoti mekukhona izinto azidongayo, mhlawumbe into zokugcoba, ama-underwear wenze njani? Ucela kumama wenze njani umakoti? Waphela weza le khaya uwumsizi wakho. Futhi ngiyajabula ngathi umgcojwa nasesontweni. Yebo. Kodwa mfethu izinto lezi zokugcoba njalo noma underwear lawo
ngiyakwazi ukumprovide ngawo Aha. ngiyakwazi ukumcheckela kuhlezi kukhona kodwa ukuthi kuphela into esibangayo ile mali ukuthi nganikeza umama imali kahle kahle ngangiyibeka hayi ngoba Uma ngangiyibeka wakho uyibhenki yini yakuhlula ukuthi mhlawumbe ahambe uyifikse imali ebhenki nobe woyithatha unikeze uma wakho ukhombisa ukuthi umkakho awumthembi yini eyakuhlula enye ukuthi uhlale phansi nomkakho umtshela ukuthi mama le mali yokuthi senze u-1 no-2 sacela ukuthi siyibeke singenzi lutho or mama le mali ngizothatha ngiyoyifixa ukuze ekugcineni sibe nomuzi yabona ukuthi sinawo umuzi sizele siney'ngane. njengoba bengike ngachaza ukuthi umama wakwami uyayithanda izinto ey'phambili yebo yingakho ngabona ukuthi mina kuyafana noma ngingayifikisa le mali kodwa uzokwazi ukuthi yena futhi athini asiyilande yebo lona ebese ekugcineni ngigcine ngingalungisanga ikhaya Kushuthi uqonda ukuthi umama uyakuhlula akangihluli umama pho manje nizoyilanda kanjani imali ube uyifiksile ngapha lizobe umchazelile umama ukuthi mama le mali kanje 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 kanje. uyabona-ke khona into engizokuchazela umama ngihlonipha impela hhayi ngoba engihlula kodwa manje mese ekhulumile mina angikwazi ukunqaba kuyena into mese eyikhulumile nje angikwazi ukunqaba kuyena. Aha. Mama Nomusa, Yebo. nangu ubaba ekhala la uthi uthanda nobumnandi noma uthanda izinto ezimnandi. Izinto ezimnandi Ethi uthanda amafejafeja manje yingakho imali ayithatha wahamba uyinikeza uma wakhe. Ngeke phela ngayithandi into ezimnandi kuwumuntu nami kufanele ngidle into eyi-right endlini. Ngeke ngayithandi kodwa leyo mali phela inkulu bese ngekho isidingo sokuthi athathe isamba sise kuma wakhe. Into emnandi ngeke izithathe le inkulu le mali eyamphumela. So asikho isidingo sokuthi enze uma wakhe umuntu obalulekile okudlula mina ngumkakhe. Sewadlula yena kuma wakhe wambeletha wamkhulisa waba nomfazi. So njengoba enomfazi konke kufanele kuze kumina kube yithina esisiza uma wakhe. So ngeke ngingadli-ke ngeke ngabathenga oyogathi into ezimnandi-ke ngalokho-ke incane kabi leyo mali okudlula lesamba esinguma wakhe. So mina isidingo sami bengidinga ukuthi sizame ukuthi sixoxisane noma wakhe hayi ukuthi kuyaxatshanwa sixoxisane ukuze yonke into ibhalanse nanguma wakhe ngibe muhle kube mnandi ekhaya silungise lo muzi obolile. Njengoba sihlala nasemxhasweni sikwazi ukuthi kuhlukaniseke ama-room ney'ngane zibe nama-room azo kube mnandi nomama kungaxatshwana kuhlale kube mnandi nje naye athole usizo ngendlela yakhe ngoba kusho ukuthi ubonile umyeni wami ukuthi umuntu obalulekile uma wakhe. So mina ngizama ukuthi kube nokuhlangana ukuthi kungabi kubi kuma wakhe mese kuwukuthi siyaxoxisana into ibhalanse sijabule sonke. Igrosa ithengwa ba? Igrosa uyazama ukuyithenga kodwa yaneli nami ngoba ngiyathola isibonelelo sey'ngane ngiyabhadanisa ngi-edeke. Ngalawo masente ngi-eda ngawo-ke ngoba cause khona iy'ngane eziwu-2 ngiyabhadanisa ngithenge akhiphe nayo lokho kodwa akaze nje aze athenge igrosa ebonakalayo ukuthi hhayi-ke igrosa-ke le yasendlini. Baba Sompisi, ukhona umama osicelele yena angabe mhlambe naye mesezwa kuthiwa besikhuluma kabi ngaye nomakoti kanjalo kanjalo mhlawumbe angasicelela noma umama naye mhlawumbe azoziphendulela. Umama akekho okwamanje usemakhaya usemakhaya kodwa-ke ukuze ngenze sure ngibhalansise ukuze nomakoti wami akwazi ukubona ngizomfonela uma ngikhulume naye afike la sikwazi ukuyilungisa leyo. Kusho ukuthi manje muthi nizokwazi ukuyilungisa kusho ukuthi nawe usuyalibona iphutha olenzile. Ngiyalibona kwakufanele ngiqale ngikhulume naye ngaphambi kokuba ngizokusele kumama. Hhayi ngiyabonga Nceko ngendlela ozokhombisa ngayo ukuthi awukholwa ngokudlala ukholwa ngempela kusho ukuthi vele kuthiwa iqhosha libhekile kusho ukuthi nawe uxhopheka ubhekile so manje usuyalibona iphutha mase uboniswa ngephutha olenzile. Hhayi ngiyalibona Aha. Manje umama wena uzomfonela ukuthi akhuphuke noma vele uzobuya as umuntu ohlala noma uhlala. hhayi ngizomfonela akhuphuke ngoba khona isimo asake silungise senkomo. Indoda vele nasemakhaya ifuyile. Hayi bo. Sompisi ngiyakubongela mina kakhulu ngiyakubongela ukuthi uthole umfazi o-right. Omunye bezovakushiya athi wena alibeke bezovathi nje mhlawumbe uthanda noma wakho. Hhayi kodwa nami angixolise kuleyo ndawo ukuthi ngenze isinqumo ngingedwa
ngidlulanga kuyena. Aha. Bekufanele ngiqale kuyena sikwazi ukubonisana ukuthi okay uma wenza kanje sokwenza kanje senze kanje senze u-1 no-2 siphume la. Aha. Yiloko. Hhayi ngibonga kakhulu Baba Sompisi. Mama, Yebo. mhlambe ungasibongela uthini kwiSibani Media? Ngibonga kakhulu kuSibani Media ngosizo lwako ukuthi kwazi ukuthi ngixhumane nomyeni wami sihlanganise sikwazi ukulungisa le nkinga ebingihlupha umoya nje biyenza ukuthi nenhlalo ingabi yinhle, kodwa ngoba umyeni wami usayivumela ukuthi uzolungisa izinto zibe right, ngiyabonga kakhulu. Ngithi konke abakwenzile bakwenze nakwabanye kwandi. Aha. Yebo, siyabonga.